Ngathi ngithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashayi kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka uyinkosi wasemashubeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami umlekelelwa kambanjwa impunga yesintu unduna kaNdaba untombizi yamncumela ukuthi sizozemkhomba isibone sicane saphuma ehlathini kuseni ngovuka savuthulula ngoba sigcwele amabetha ngikubingeleleke nawe ukuthi sana kusijoyina kwi channel yethu impunga yesintu TV siyakwemukela siyabonga futhi ukuthi usubscribe lokho kuzokwenza ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo uyithole kalula uyithole kuqala abanye bengakayitholi. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma ngesihloko mhlawumbe abantu abaningi abangazuzwa kahle mangiyikhuluma lento ngesizathu sokuthi kukhona abantu vele othola ukuthi umuntu uma esenento akholelwa kuyona okanye esezitshelile ukuthi into mayinje isuke iyona lo muntu usuke ngeke asashintsha indlela acabanga ngayo. Ngoba ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwake kwakhona ngakithi uhlanya olwalihlala emgedeni iminyaka yama24. Lo hlanya lwaluziphilisa ngamapetshise elalike lihambe lwantshontshe lwafaka esimolwaneni. Lo hlanya kulomgede kumnyama liboni noma uma lingaphakathi aliboni ngaphandle ukuthi kusemini noma kusebusuku lize libone ngoba nakuseliphumele ngaphandle ukuthi ngaphandle kusemini noma kusebusuku. Lo hlanya laliziphilisa ngalamapetshise iminyaka u24 years ngelinye ilanga malihamba lithi malihamba endleleni bese lithola ngekhandlela nomentshisi bese liyakuthatha likugcine likufaka ekhukhwini. Malibuyele emgedeni lihlale bese lithatha isimolwana lesisalo lihwalaze bese lifaka isandla libuye nepetshisi bese liyaluma. Maluma bese umqondo uyabuya ukuthi hawu ngahlala endaweni eminyama ngibe ngithole ngekhandlela nomentshisi bese liyalikhipha ikhandlela nomentshisi liyaqhwiza liyalayitha bese kuvele kuyakhala. Uma ibuka le ndawo ahlala kuyona wayibona ukuthi le ndawo akuyona indawo emfanele. Kwasa ngokunye nomqondo kwangathi manje uyaqaqeka kwaphela ukuthi uhlala. Wathi mayibona le ndawo ahlala kuyona igijimindle indawo inyanyisayo ngalendlela engakazi izibona. Uma ebuka ipetshisa lidlala ligcwele izibungu libolile walilahla. Wathatha isandla wasifaka esimolwaneni wakhipha elinye nalo umethu yalibuka libolile ligcwele izibungu. Uma esivula isimolwane ebheka phakathi wonke abolile agcwele izibungu amapetshisi. Yazi into ayenza yini? Wavele wathatha umentshise wawulahla wacisha ikhandlela walilahla waqhubeka wahlala ngobumnyama ngoba vele ubumnyama yona into esehlale kuyona kakhulu isikhathi eside kakhulu. Nami ngiyimpunga yesintu ngeke ngithi mangikhuluma la kwi channel yami impunga yesintu TV ngikhuluma izinto othola ukuthi abantu ziwusizo kubantu bese bavele bathi abantu ha uyabheda lo ayikho lento ayishoyo. Yini na umuntu usehlale ebumnyameni isikhathi eside waze wavuma ukuthi yena usebumnyameni waze wanethezeka ukuthi yena usebumnyameni lehle likhona noma ukukhanya sefika ngiyimpunga yesintu sengikuletha ukukhanya kuyena umuntu akakwemukeli ngoba vele usehlale ebumnyameni iminyaka yama40 years omunye 30 years omunye 20 years omunye 18 years kuya ngeminyaka yethu esinayo thina sabantu ukuthi singakanani. Ngoba omunye umuntu ukuthi uyamtshela ukuthi le nto ayihambi kanjani ihamba kanje athi hayi leyo nto leyo mina ngiyazi ihamba kanje akhofa inkani umuntu bese siyamiyeka ke thina bese induku sezimshaya besabuye ezela kuthina bese siyamtshela thina sithi hey indlela ihamba kanje nakanje nakanje. Mina ngiyimpunga yesintu mina akukho mina ngeke ngikukhulume ngikhohlisa abantu. Ungabuza abantu mina sebefike la kumina la bazofuna ulwazi bese bahamba bayokwenza ukuthi kwenzakalani. Nawe ukokwenzeka kuwena mzukwane wayeka ukuthi wena wazi kakhulu. Omunye umuntu kathi efika kumina ngiyimpunga yesintu afike ephethe ulwazi. Uma efike ephethe ulwazi ngifike ngimvumele ngithobe ngoba vele abantu abangembethe abantu abathobayo abantu abanenhlonipho bese siyamvumela sisho sithi hayi lokho kushoyo kuyikona kulungile kwenze ngoba lo muntu usuke sifikela nolwazi. Angingageqika amagula bengaqonde ekhanzi kakuloko la ngikhona naku la ngikhona. Engifuna ukusho ukuthi kukhona izinto bafowethu ongeke wazenzela umelaphi wendabuko. Zihlukene izinto bafowethu ezenza ukuthi uhambe uye kumelaphi wendabuko afika kugeze. Ezinye zazo bafowethu azidingi ukuthi ungazi uye kumelaphi wendabuko. Mawukhipha isisu uyakwazi ukuthi uzigeze wena ngoba
ngenkathi uqala ukulungisa lokho kudinga ukuthi wenze inhlambuluko wena ekhaya kini wenze inhlambuluko. Kodwa uma ufuna o-shortcut uyole wageza uyole wakhipha imali kubelaphi bendabuko bakugeze ngo-R2000 emva kwalokho izinto zingathi nda. Yina ingoba vele uthatha o-shortcut angikubeke lokhu bafowethu ungakuhlonisi ukuthi ukogeza kumelaphi wendabuko usuke uthatha izinto ngendlela enqamlelayo. Zihlukene izinto la ugeza khona kumelaphi wendabuko. Kukhona yena uma ukuthi mhlambe ufuna ukuzokusebenza kukhona izinto afuna ukulungisela zona yebo uzoqala ngokugeza lapho kodwa ngeke ukuthi kushoniwe kini bese uthi ngizogeza kumelaphi wendabuko. Ngeke wena uthi unokungcola wena okudinga ukuthi wenze inhlambuluko ekhaya bese uthi uza kumelaphi wendabuko. Vuma bafowethu izinto ezingekho. Ngeke kushoniwe kini bese kuthiwa ngizohamba ogeza kumelaphi wendabuko. Ayikho leyo nto bafowethu. Ukugeza nje kuyinto esobala kabi ukuthatha umswane nenyongo ufake igazi uhlanganise bese uyageza ukhuluma ukuthi leyo nto eyisinyame kuwena uyacela ukuthi isuke la uxhumana khona nethongo lakho. Makuthiwa kushoniwe phakathi komuzi yini nenizobiza umelaphi wendabuko nivumelana umelaphi wendabuko umethi uzana zonigeza yena ngoba nishonelwe kini. Ayikho leyo nto. Mina ngiyimpunga yesintu ngiyabusho lokho ngithi ayikho leyo nto ningaboyivuma leyo nto. Makuthiwa kushoniwe kini nizigeza nina njenganabantu nithola imbuzi. Leyo mbuzi leyo bese niyakhuluma ukuthi yani hayi empepheni nikhulume ngokuthemeleza nisho ukuthi ngale mbuzi siyageza ngesizathu sokuthi nokuthi bese niyayibulala imbuzi bese nikhipha umswane ngaphakathi niwufaka emanzini nikhipha inyongo nifaka emanzini niconsisele igazi bese niphumela ngaphandle komuzi nihambe nogeza umzimba. Hayi ukuthi ngaze kudingakala impande ethile. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Makuthiwa nje uyageza umswane nenyongo usuke wanele. Sanike bafowethu ukuvuma ukudlala abantu bedlala ngani kodwa ngesizathu sokuthi vele lento seniphile nawo kakhulu sekudlalwe ngani kakhulu angeke vele nangizwa mina njengempunga yesintu nizoqhubeka vele nidlala abantu nimosha izimali bese niyabuya nizala kumina nizothi impunga yesintu nake izinto sezingixakile manje. Uhlulekile kodwa nokulandela indlela thina sikululeka ngayo. Mina njengempunga yesintu mangithi thengane izincwadi engizilobayo le ncwadi lezi bafethu ziphethe ulwazi oluzokwazi ukuthi lumsize ulwazi oluzokwenza ukuthi uzazi izinto ongazilungisa kumelaphi wendabuko. Hayi ukuthi umosha imali yokhokho bakho thatha imali uhamba uyipha abantu ngento engekho. Tholani incwadi sithini isintu izokuchazela leyo ncwadi izinto ongalulekwa kuzona umelaphi wendabuko ukuthi zenze nezinto angakusiza kuzona. Hayi ukuthi yonke into esuke idinga isintu sakho nomsamo wakho kufanele ukuthi uyilungise kumelaphi wendabuko. Ayikho leyo nto bafowethu. Tholani incwadi nifunde nizwe ukuthi sithini isintu nithole namava ahlabahlosile ukuze uzothi makwenzeka kukhona into ekudinga ukuthi uye kumelaphi wendabuko uye sewazi vele ukuthi lapha niyokwenzana yini ekufanele ukuthi uyilindele uma ufika khona. Uma yena sekusiza indlela azobe kusiza ngayo ukusiza kahle yini. Bafowethu ngeke bafowethu khiphe eziningi izimali lezi khiphe 5000 ngokogeza nje kuphela ngokogeza 5000 ayichani nemali bo. Lethani la leyo mali uma ukuthi mina niyazi ukuthi nizoyisebenzisa kanjani. Ingakho amathongo nje ezonijikela bafowethu ngoba nithatha imali yawo niyilahle isidingo singena. Uma ufuna ukugeza thatha inyongo nomswane ukhulume kuleyo mbuzi. Ngeke kodwa phela umswane uhamba uthenga ngoba inyanga lezi zikwezi nitshela ukuthi funa umswane uhamba uye lekuhlinzwa khona inkomo uthola umswane. Ayikho leyo nto. Lo mswane ngeke uzokusiza. Ufuna kube isilwane esiphilayo mozogeza ozothi sibulawa leso silwane sekukhulunyiwe phezukwazi ukuthi lesilwane uzogeza ngesizathu esiwukuthi nesizathu esiwukuthi. Leyo nto nje bafethu ukuthenga umswane nje bafethu nithi nizogeza. Ayikho leyo nto bafethu. Lo muntu usuke edlalela ngawe nje. Ngiyaxolisa uma ukuthi nawe usudlalile ngabantu wathi abahamba bothenga umswane baqede bageze. Leyo nto ayikho leyo. Usumenza into engekho nje umuntu. Umswane wasilwane sabani leso silwane. Isilwane ekukhulunywe kwathiwani kusona ngithi akukhulunywa ngalutho. Phela umuntu umegeza kusuke kufanele ukuthi kuchaze ukuthi kugezwa ngale nkinga e1 no2 no3. Kuyanxuswa ukuthi ke nethongo limlekelele njengesusu ukungcola njengamanje okumembethe phezukwayo. Ayingageqa amagula abafuthu ngoba ngemuke. Ngiyazi ukuthi mhlambe kwabaningi
le nkulumo engiyikhulumayo abayizwa kahle ngezathu zokuthi vele sebekholelwa lapho ukuthi zonke izinto zesintu bazilungisa kubelaphi bendabuko kanti akunjalo bafowethu kodwa ke ngoba ninemali eningi ningaqhubeka nidlale ngemali yamathonga asemakeni niqhubeke niphisane ngemali yokhokho benu geqa magula impunga Yes,